Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube Isihluku sodwa umnini we-Tavern edubula ebulala abantu abawu-7 ngesikhulu Isihluku. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngisibonga konke wakantwanda mothanda, ungangibiza intatheli ika-YouTube. Yibe indida nesihluku indaba yomnini we-Tavern emakokohlong e-Orange Farm odubule wabulala amalungu omndeni owodwa ayisikhombisa. Kubikwa ukuthi umlisa Mumbe ongadalulanga igama nesibongo ohambe wayofuna ukuthenga e-Tavern ebusuku ngesikhathi sekuvaliwe. Ukuthi ufice sekuvaliwe umnini i-Tavern washo ukuthi usevalile, wabe esezama okumncenga kuba cela amvulele bese emthengisela. Ugcine esevuma, uthe mayiseqeda ukumdayisela uthe nje eqeda ukuhamba wabe esemlandela. Uthe efika nje ekhaya wabe ngena wabadubula bonke egcekeni, kushone abayisikhombisa kubalwa nengane eneminyaka emithathu. Abo4 abashona nguthiwa bekuzolotsholwa kulomuzi, abadutshulwe kuwona bedutshulwa ilomnini i-Tavern ocasulwe ukuvuswa ngoba eselele. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ezinkundleni zokuxhumana ngalo loludaba. Usibongile sibosho uthe uSathane usefike eqathatha kumuntu amthume shembe kwaze kwanzima. Unozi Makhalima uthe abantu banomsindo kulezi insuku. Untando yosika uthe i-enga iyingozi kakhulu. Umuntu ke uvele nje ayikhiphele kunoma ubani, ungamdelela umuntu ocasukile ngoba awumazi into azokwenza yona, futhi ke uvele enze noma yini esediniwe eyisole esekwenzile akwenzayo. uFortune Poto uthe uSathane usebenza overtime manje, bafethu ke kubhlungu lokho esikwenza esikubonayo nesekuzwayo ezindabeni insuku zaphuma. Sithandazeni singakuzibi lokho ngoba sivuka ngeindaba ezibhlungu siphinde silale ngazo. Enhle Mnisi uthe izona akelezi lensuku zokugcina akusekho kunye, umhlaba usuyagoqwa mase kunje. Uzinhle omhlophe uthe kazi kungani umuntu angazibulali yena mayibona ukuthi unolaka engalokho elikhiphela kwabanye abantu. Inkosi impela sesingaze siphele nje ngenxa yabantu abanolaka. Uthi no ngoba uthe yini Nkosi yami, cha kukhona okungaveli kule ndaba, unqabe ukumdayisela kodwa useyamlandela. Hayi kodwa ke asazi ukuthi sizothini. Umakamini uthe cha khona kodwa inkinga ekhona, maybe kufanele ke kukhuphukelwe entabeni kuyokhulekwa, ayisekho phela into enje. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho ngalo lodaba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.